Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-4 June. Mankonyana ke benosifiso guys, igayile niyibaca, akekho khulumisa omunye. USifiso ubeloke nje egovuza ipharishi lakhe ubhuti kuyilona elingena emlonyweni, engafuni ngisho ukhipha izwe elilodwa lelo. Mankonyana uma nawabona ukuthi ngcono amane awubreak u-ice. Wathi weSifiso, kukhona nofuna ngikwenzele kona. Wathi uSifiso ukube akawuvula umlomo wakhe kuyobonakala. Wazifakela iphalishi lakhe emlonyeni wayithulela phansi. Guys, sekusuka lapho kwafika uNomfundo. Nomfundo ke umane nje wakhumbula kahle ukuthi udadewabo wathi udlisiwe uMankonyana. Wangafuna ngisho ukumbingelela uMankonyana. Wathi hayi la ngize kuNomalanga, ngithi sikhave isikhathi isikole akasheshe. Wathi uyaphila kodwa Ntombi? Wathi yebo ngiyaphila. Wathi ekhaya bona? Wathi siyaphila sonke, nozethu naye uyaphila. Ezama ukumgcwalisela ukuthi ngisho wamfakela ushevu kodwa yena usaphila. Guys, ingane zanamhlanje zisempini ngempela. Ungabothi ingane azingeni indaba zabantu abadala ezanamhlanje. Hayi zize nenya. Umfundo bekade thukuthele ngendlela emangalisa ukuze washo ukuthi uNomalanga uzomfica emnyango. Wakhetha ukuphuma uNtombo ngoba akakwazi inhlobo ukuhlala endlini eyodwa noMankonyana. Guys, ayakupheli-ke lapho. USifiso obonile ukuthi ngcono amfonele uzethu, ngoba phela ngesikhathi begcina ukukhuluma wayewumuntu omvunayo uMankonyana, engakabi naso isibonakaliso phela esaveza kwabasobala ukuthi ngempela uMankonyana ufakile ushevu laphaya kuleya drink. Guys, uthe Mangwane, ngiyacela bandla ubuye ekhaya. Wathi uzethu, ha, angizi mina lapho Sifiso. Wathi ngiyacela Mangwane. Wathi ufuna uMankonyana aphinde angidlise futhi? Angithi wena ungikholwa ukuthi uMankonyana ungidlisile ushevu. Wathi sizoyilungisa yonke lento Mangwane, uma ubuya nje uze ekhaya. Wathi ekhaya kuphi khona? Yabona kona ukubuya ngizobuya, kodwa ngeke ngize lapha kokubheka mina. Wathi hayibo uthini manje? Unkosikazi wena uganile la ekhaya, kumele uze la kokubheka. Wathi soze angizi lapha, futhi mina ngikhumbule ngisayina amaphepha lapha emshadweni, angena mina uma sesigubheka. Hayibo guys uzethu, lapho uNtombo wayegiya lapha esigcawini ugirl, kuyena oyembathisa uSifiso ingubo lapha phezu kombhede, emwasha ngisho iy'nyawo, emxubha ngisho amazinyo. Manje usethi yena kasiyena uma sesigubheka ngoba nakho sekushuba emshadweni. Guys, ixoxiwa ngekhwela-ke lena. Hayi-ke akupheli lapho. uMankonyana-ke ugirl uqhubeka sengathi impilo yakhe nje hayi ismooth. Namhlanje ubeyicicela amazambane nje, eredi ukuthi apheke isapha phela. Uma wakhe-ke washo ukuthi heyi wentombi, uzomele-ke wenze impela, umtshele lonke iqiniso-ke umkhwenyana. Wathi hayibo, khona into engizoyisho mina. Wathi hayibo, usukhohliwe yini ukuthi umyeni wakho uwumuntu nabantu abadala? Vele ngekudala uzolithola lonke iqiniso, kangcono nje wena usheshe umtshele manje. Wathi hayibo, abantu abadala mina sengikhulumile nabo, ngaxolisa, bangixolela. Hayibo guys, wazi ngani uzethu ukuthi uxolelwe? Anyway, usho njalo kuma wakhe. Wathi uma wakhe, yabona wena wesilimo, yazi uyisiphukuphuku impela somuntu wesifazane, sengibone kahle. Wake wezwana nini abantu abaphansi befike bakhe into bese bayibhidliza? Wathi bayibhidlizile, nakhu nje uzethu akekho lana. Ucathi uzethu uhanjiswe yini? Uhanjiswe yibona abantu abaphansi. Yabona nje incwadi kazethu isivaliwe. Hayibo guys, omane wathi uma wakhe, yabona wena kulele kunye la kuwena, ukube kubili ngabe kuyavusana, hawu ukube kuthathu ngabe sekumane kwakukhahlela kokukhaba uphoseka le emfuleni. Wamane wacasuka kakhulu uMankonyana, wabeka izambane leli alicecayo ngommese, wasethi ifoni yakhe wafonela uSifiso. Wathi sithandwa sami, uyaphila? uSifiso wathi ngicela uze la. Wathi awu ngize lapho? Wathi yebo. Wathi ngiyeza manje sithandwa sami. Waqeda walivala ucingo, waqolodela unina. Wathi yabo ma, ngiyangidinga mina uSifiso. Guys, wake wasibona isibindi esinethambo. Hayi, esamankonyane-ke leso. Kupheli-ke lapho. Ufike ugirl ephethe isikhwama esigcwele ukudla lapha esikhwameni, eya lapha e-police station, eyokhipha ubhozo phela kubonakala ukuthi uSifiso wagana laphaya, akavaze ezimoshe izinkomo zakokubheka. Uthe mefika nje khona e-police station, wabuza kwamanye amaphoyisa ukuthi uphi umyeni wami? Kushongona nokuthi uSifiso manje. Kambizanga ngegama uthe umyeni wami. Ayi, amaphoyisa amane amkhomba lapha egumbini elithe ukucasha, elithe ukusithela. Kwathiwa hamba uzomfica khona. Uthe ngena nje vele bese semoyizela. Yeyi, iy'ndebe becishe zithinta impela amadlebe.
Uthe sisuka lapho wathi, uyazi khona ngikuphathele khona la esikhwameni, angazi noma ubusudlile yini. Wamane uSifiso washintsha ebusweni, wathi hlala phansi. Hawu, wathi oh okay, wahlala phansi uMaNkonyane. Wayiqoqa kahle u-girl, ecabanga ukuthi mhlawumpe bazomupha i-proposal yesibili ukuthi can you please marry me again cause uzethu ungiphoqile, sengibonile ukuthi hhayi impela uwena unkosikazi oqotho, ngishade kwesibili kanti akabuzange elangeni. Umane nje uSifiso wakhipha irekhoda guys, wayibeka phezu kwetafula. Hhayi-ke wahlanganisa 1+1 u-girl, wabona ukuthi no, yabo le invitation is not a sweet loving invitation, it's actually an interrogation. Uzoqula amacala u-girl, akazile kahle kahle kwi-picnic yezothando. Guys, hayi ayipheli-ke la. UNgaraje-ke umvimbeli uphindile emgaqweni ezobuza phela ukuthi hayi bo, ngeke ubani ubaba kaSiphamandla? Wathi uphindile, wonke umuntu ngibuza lo mbuzo, aningiyeke. Wathi cha ngampela ngisho ukuthi unomkhango lo mfana lapha eqolo. Wathi manje kusho ukuthini menomkhango? Wathi umkhango lo walo mfana wakaHlongwane. Wathi kanti nomkhango usuney'bongo manje. Wathi uyabona nje Ngaraje akusiyona ingane yakho leya. Wathi cha, ukuthi ngangina 18 ngalesikhathi mina nawe sihlangana. Uyabona ngangasengakwazi ukuthi ngimenze umntwana sengina 18 years. Wathi wena uyingane wena, akuyona ingane yakho leya. Bengithi ngithini wena? Suka futhi la kumina. Wathi uthamvimba waphunyuka uphindile. Bonala nje kahle ukuthi unyanyile u-girl. Hayi akupheli-ke lapho. Uthe ehleli laphaya eklinikhi wafika kubaba uHlongwane, ubaba kaNgaraje uqobo lwakhe, ezombuza naye indaba kaSiphamandla. Wathi ngicela ukubuza ndodakazi, ubani ubaba waleya ngane? Wathi hayibo nakho-ke futhi. Lo mbuzo lo usumlandelile uNtombo, akasale sebhodla emswanini, asale selikhuluma nje iqiniso ngeke. Wathi hayi cha, akusiyona-ke ingane le kaNgaraje. Wathi singisho ngoba-ke unomkhango ofana nse nabantu abakoHlongwane. Unesiqiniseko kodwa mntanami? Wathi yebo nginesiqiniseko, akusiyona ingane yakoHlongwane leya. Wathi kulungile-ke mntanami mosho njalo, kodwa iyodwa into engizokutshela yona. Yabo mekuthi leya ngane leya yakoHlongwane, kuzomele sihambe soyibika laphaya emsamo. Uma kungenjalo akukhona neyodwa into yayo eyolunga. Amhlaba-ke lawo magama-ke uphindile, ngoba vele phela yena angaqinisa ikhanda agcine la athanda khona. Uma ukuthi ngampela lo mntwana lo uyalidinga usiko lakubo and sekuvelile ukuthi ngampela uyise ngenze ukuthi uNgaraje, asale sevuma ngoba vele leya ngane iyabonakala ukuthi hayi cha, ngathi akuhambi kahle empilweni yayo, kumafilifili guys. So mengase mhlampe-ke a-introduce kahle koHlongwane nezinto zakhe lo mntwana zingamkhanyela. Nonina-ke ayeke bandla inkani ngoba inkani ayisizi, vele leli qiniso seliphumile obala, sale sevuma ukugela dedela inhliziyo. Umntwana naye akuthola ukuthula ngoba hhayi le ndaba yokufuna ubaba, hhayi kade impela ekhala ngayo, usezowaphuma ngisho kutatakho nakhona wachitheka khona. Wathi uthi uyafika khona impela wafica engathi iy'tori zakhe ay'hlangani, bamchitha. So nje Ngaraje, nakekela umntanakho, phindile khulula inhliziyo. Guys,